Ma boy, kunjani? Ngiyaphi Sikhona. Ukahle. Iright ingane. Hello. Uright umshana. Hayi, right, siyaphila. Alright, kunodaba la engifisa ukuthi ngidlalele lona. Okay. Kahle ngivele ngihlale nje straight to the point. Kahle ngifuna ukwazisa ukuthi nginesandulela yangculazi. So njengoba ukubone njalo nje makushona ilanga ngiye ngithi ukunyamalala ngithi ngiyobuka igame. Ayikho igame edlala zonke iy'nsuku zikaJehova ngisuke ngisase imishanguzo kadokotela. Oh, Ilokho nje engifisa ukwazisa wona ma boy, akukho okutheni. Ngiphinde ngibingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Kunobhuti-ke naye osibhalelile wenze lokhu nawe okufisayo mbukeli uhlezi ubuka lolu hlelo. Uthi Nkosi yami mhla ngafika lapha ngabe ngiyokwazi ukukhuluma kodwa le mfihlo mina ngifuna ukufa nayo. Lalela la ungafi ney'mfihlo mfethu izongixika leyo nto uzovela ungalingeni izulu. Anyways singasimoshi isikhathi asibingelele ubhuti ngokukhulu ukuthobeka sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngumlangeni Magasela njengoba sengichazile. Ngicela nje bhuti wami ungitshela ukuthi uqhamukaphi wena ngokuhlala. Ngiqhamuka ngapha Maranhill kaNdengezi. Wase-Maranhill kaNdengezi. Ulethwa yini la ekhaya? Ngilethwe udaba ongeluhle kahle sisi wami. Ya, wabonakala. Nginoma wengane. Sure. Ngane yethu ila 4 months, ina 4 months. So ngiqeda ukuthola ukuthi nginesandulela yangculazi. Kanti manje ngane akakwazi lokho. So benginalo ulwazi kodwa-ke benginendlela ngazi bengingayitholi indlela esingichazele. Yabo. Ngoba sinesikhathi wona ngiyazi. Mhlawumbe no 3 months to 4 months ngi-check-ile ngathola. So manje before nengane zibe khona silokhuzana si-have without i-condom. Okay. So since ngitholile sengiyayifuna-ke mina i-condom yena akasayifuni. So manje sengithi ngidlulisele ngoba manje ngiyabona sakaze ngigcine wayena banenkinga angimazise khona uzazi nokuyothi ayo-check yabo. Hayi sime singesihle kahle. So okay kulelu daba lakho khona into engiconfusayo. Umntwana una 4 months senithanda ngesikhathi singanani noma engane? Sikhathi ngo-2 years. Okay. Uthole nini wena ukuthi you are HIV positive? 2 months back. 2 months back. Yeah. Yini enzima ukuthi umtshele because uyithole evele sekhona ebudlelwaneni? Akukho lula nje ukucabanga. Ucinde is a possibility ukuthi ifike nawe. Yeah, it's a problem. Ifike nawe. Unesure? Yeah, ngisho. So okay. And then njengamanje uma wengane umthole yena eyintombi. Yeah, ngasho besayintombi ngoba Cha uba intombi noma ngabiyo naye ukuthi ungasho ukuthi wayesayi fanele kube ukuthi uyintombi or akayona. Yeah, wayesayintombi ngoba besamncane kahle ngiqala ukumjaha omshela. But-ke ize njengomuntu bazana ayadrayiva ibhasi yabo wagcina eqoma sekunesikhathi. So ngingaze eqomeni yakhe noma bese kodwa mina ngithemba ngifika bese ngaseyona intombi. Kodwa ngisho ukuthi ifike nami. Unesure? Sure. You know this is giving me ukuthi wena kade wazi. So for uhlelo usuyalenza ukuthi kube ngathi into yazi manje. You can't be this sure umthole naye ngasalona itshitshi. Yeah. Kuyena phela vele ngeke kufike kahle mangase ngithi into ekade kuyena ngeke ihlale kahle. Wenzele uhlelo njengamanje. Mina vele senginesikhathi ngihleli naye. Yize ngize ngayiconfirma yabo but ngibe ngibona yabo ukuthi ya uma singithola ukuthi asengigula njalo. Asengiba nento ekanje yabo. Yize yabo akanothi nje ama medication yona konke la ngifuna usuqalile manje wayi-treatment. Maqongo sasanjani lo daba? Angeke kube lula yena umuntu onolaka but angeke kube lula. Angeke kube lula. Ingakho ngithe ukuthi ngize la ekhaya ngibhalela ekhaya. Hlezi mhlambe makhono khona eduze kwami. Mhlamba
Sasanqinyana angazi. Ngicabanga ukuthi vele ayisekho ebuyela emuva. So uma ingane ngoba ingane na 4 months akaze akutshela ukuthi uyile ukuyotest because kuyatestwa manje if you're pregnant. Akaze abuye nama results lutho. Hayi, bengazi abuye nama results. Kushuthi phela ithanda into ukuthi iyayifihla isikhathi masanda lokho zona. Ukuthi Ikifihla iveze mhlawumbe isikhathi eside. Kushuthi kwayena bingaveli. So that's why ngithi mina engathi angashesha aphuthume ingazi konakala. Okay, kusho ukuthi akaveli phela ngoba ingane incane and ngokuza kwami ingasigaxela. Yabo nje fana ngabe useyazi before abelethe ingane imigonywa futhi kuyenziwa ama test. Ake sithi nje wena uzoconfess ukuthi ufuna ukudla amaphilisi akho kahle yena ka affectekile. I don't know how but asazi. But there is no way if ingane ine 4 months angasazi status sakhe. I guarantee you that. Lento yangikhawatha ngaphansi yangiqeda. No, wena ungaconfessa nje ukuthi yena udle treatment kade wasazi isilokhuza yakho naye ukuthi azi kodwa yena ukuthi khona into anayo ngaphandle bokuthi noba uthi unemfihlo naye wakuthola lokho and then wagcina kini asazi esaba. Wayemvamisa bayi-check vele after pregnancy. Yabo nje health department lapho nje ngingabafela. Awukwazi nje ukuthi it's not even by choice now. Oh yeah. Sekuzwakala. Anyways, my brother asingasimosha isikhathi asiza umama ukuthi mevele nayo naye noma akazi noma uyazi noma naye mesenemfihlo nawe nje ubunemfihlo or yonke lento izobe iyintsha kuyena or yena ka-affectekanga usungamtshela nje ukuthi abe aware ukuthi you are taking treatment and ngibona ukuthi ubudlelwane benu nizophatha kanjani going forward. Yeah. Sizina njalo bro wami. Mbukelo Black Life awubhuti ulibekile udaba lakhe eThebeni khuluma indaba enkulu ukuthi ufuna ngempela ukuthi azochazela uma wengane ukuthi yena kade ayitholile isifo and uneshow ukuthi isikade sabakhona useqala treatment manje ufuna uzomtshela ukuthi eqala treatment and manje usewadalula ukuthi nengane ina 4 months. So from my understanding ngazi ukuthi umuntu okhulelwe Department of Health bayenze sure ukuthi baya-check-a ba-testwe and nomntana as well awuvele nje it's not even by choice. Kodwa-ke ngoba-ke kade nami ngagcina ukuye e-labor ward ake ngizwe nami information engiyaziyo from health department because of the work that I do. Let me just confirm that from umuntu ophume esibhedlela sozwa ngayo ukuthi naye unjalo wayithulela esaba ukutshela or akazi lutho yonke lento eyisho yintsha. Ngizoyenza kanjani udlelweni benu ukuthi uqhubela phambili wena okwakho kubalekile ukuthi ufuna ukuthi treatment yakhe in peace. Lokho ufisa. Simfonele uma ingane bafowethu. You have reached the voicemail line. Ngisaziki. Hello? Yebo sisunjani? Njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noMlangeni Magasela ngifonelwa ngila kwa Black Life TV ohlelweni libizwa ukuthi sikhipha imfihlo. Alright. Cela ungibambela kancane bandla khona ubhuti ofisa ukukhuluma nawe. Ma boy, unjani? Njani? Sikhona. Ukahle. Iright ingane. Alright mshana. Right. Alright, kunodaba la engifisa ukuthi ngidlalele lona. Kahle ngivele ngihlale nje straight to the point. Kahle ngifuna ukwazisa ukuthi nginesandula yangculazi. So njengoba ukubone njalo nje makushona ilanga ngiye ngithi unyamalala ngithi ngiyobuka igame. Ayikho igame edlala zonke izinsuku zika Jehova ngisebenzisa imishanguzo kadokotela. Ilokho nje ngifisa ukwazisa wona ma boy akukho kuthini.
sinesikhashana yona, kodwa-ke bengithi nje ngifuna ukutshela ukuthi mhlampe nawe ngangcono ukuthi uvakashele emtholampilo, hlezi mhlampe ngakhona mhlampe ongakuthola nawe. Ngoba ngikhathele ukufihla ukuthi ngidla imishanguzo, angikwazi nokuyidla kahle, ngizaciswa nayikona ukuthi ngiyafihla, ngisazaciswa nayisifo manje. Ngiyalindele konke lokho wena, kodwa awubuye uze la endlini sizoxoxa kahle ngizwe kahle ngayo. Ayinambitheki kahle. Okay Maboy, ngiyabona. Maboy, Yebo. uboy neminyaka emingaki? Unesikhathi esinganani njalo? Una 5 months. Oh, njoba ena-5 months, njoba ade uyithwele mebekutheste eklinikhi? Yebo, bengithesta bangithola ukuthi negative. Bathola ukuthi negative. Okay. Mhlampe usuke waphinde wameqa emva kokuthi njoba ena-5 months, noma ulinda u6 months noma u3 months? Yebo, bengimeqa ukuthi useyangithutha manje mayesithi angihambe nami ngeklinikhi ngiyo-check-a. Kodwa nini nobaba vele i-protection beningayisebenzisi for isikhathi eside? Mina bengingayisebenzisi, yena besho ukuthi asiyifake. Ngixakela ukuthi ngoba ngiyamthemba. Manje mayesesho ukuthi asiyisebenzisi, besiyisebenzise kubuye singayisebenzisi. Kodwa obvious phela ngoba khona uboy usho ukuthi nigcine ningasayisebenzisi. So ugcine nini wena ukucheck? Ugcine una 9 months pregnant? Ngigcine ngisaseklinikhi bangitholisa ngiklinikhi ngayo. Manje mase balinda bazokuthi nami angihambe ngeklinikhi ngiyoyihlola. Asinambitheki kahle, azosho kahle. Okay, ayikho into enzima ngaleyo ndlela. Kuwukuthi nje if ever uhambe uyotest uthole ukuthi positive, sekuyikona ukuthi uqala treatment. And futhi mekwenzeka ukuthi awukho positive, kusho ukuthi inhlanhla yakho nawe, yabo? Ngiyacabanga ukuthi angeke imoshe ubudlelwane leyo nto. Kuyikona ukuthi uzofanele uzame ukuyivikela ngendlela eyithize njoba ade usho ukuthi uyena ehleze insist ukuthi sebenzisane i-protection, kuwukuthi wena uthandi. Bengixakeka phela nami ngiyamthemba ubaba wengane yami, awukho futhi engakusola ngayo mhlawumbe ngey'ndlela zakhe ezingacacile ngokuyokusuka. Bengimthemba sengithuswe yileliwe manje. Okay, akukubi kakhulu ngoba I think mekube khona into ekhona ngabe wathola njengoba ade uyithwele. Ake sizame ukuthi siphinde senze amanye ama-test okugcina. Uma uthola ukuthi akukho njalo, ngicabanga ukuthi bazonisiza nge-counselling. Ubhuti kona azokwazi ukudla imishanguzo yakhe ngokukhululeka, angale bekufihlela, nawe ukwazi ukuyi-protect-a-ke. Ayikho into enzima leyo ndlela. Abantu basuke beney'ndlela zabo nama-history abo esingawazi. So kubalulekile ukuthi ukutshelile noma ekutshele seku-late. Ngicathi mekunga-right ukube wakutshela early, yabo? Ngoba mhlawumbe mekuthiwa ubanga nayo inhlanhla ngabe sekukhulunywa okunye, kodwa nakhona-ke phela izinto seziyalapheka manje. Okay, siyabonga sithandwa sami ngesikhathi sakho. Ngiyabonga. Okay, uzizwa kanjani? Ngizathi nomthwalo osuya osemahlombe ami uvula kakhulu osuka nje. Ngathi khona izinto ey'phumayo. Kwathi ho, kona akukho lula inkosi impela nje. Noma into ngiyakuyena phela endlini. Yabo. Yeah. Akukho lula, kodwa-ke ngibonge kakhulu usizo lweni, ngibonge kakhulu. Sezothi ukuphola kona vele endlini ngisakhulunywa lona lolu daba lolu. Lithi ukudliwa amathambo engqondo, ubona ukuthi kumiswa kanjani. Yeah. Kodwa ayena umuntu onzima ongazi ukuthi mhlampe unganginika inkinga, hayi. Umuntu ophansi. Hayi, kulungile-ke sithandwa sami. Ake senze kanje, ngoba vele usuyazi usumudisclose-ile nosisi, ake nihambele ejeni nitheste ukuze ukwazi nawe ukuthi imishanguzo yakho ungazi udefault-e usaba ukuthi, yabo, azi ukuthi kwenzakalani, and then nibone sibambisana kanjani going forward. All the best. Alright, ngiyabonga. Bukele Black Life TV.
Ayi, uhambo lwami lagcina-ke la ekhaya namhlanje. Mina uMlangeni Magasela sophinde sibonana kwezinye iy'nhlelo. Njengamanje hhayi ngiyasindelwa nje ngidinga i-therapist, ngidinga ochwepheshe bafethu. Kuningi but okunye-ke kube lula, sakwazi ukuthi sibone ukuthi hayi siyakwazi ukusizana, sathola ulwazi futhi kwabanye sibacabanga ukuthi bazi kangcono, basiluleka sabona ukuthi okay, siya kanjani phambili. Mina ngiyanithanda ibhadi, ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukulike, nishare, nikhomente, iphinde ibonane. Sengihembe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.